Sanibulana guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Homecoming. So guys, this episode starts off with Uzethu Ekseni. She is all dressed up, ready for work, and her phone is ringing. And we can see Uzethu uyayiziba le phone call. And I'm thinking it can only be one person who just keeps on calling her and she is zibaring it. It only can be Sfiso. So anyway, uMashabalala angene ekitchen where Uzethu is finishing up isikhaftida sakhe. uMashabalala then sees Hayibo ifoni yaringa kodwa Uzethu is zibaring the phone. uMashabalala then says Zethu awuzulibamba yini. Uzethu then says khama, it's work stuff. Ngizobona mengifika lapha emsebenzini. Uyabona nje kuleya ndawo leyana ma. Kuyafana nokuthi ungena esihogweni. Yazi ngifana nomuntu ongamenyiwe kuleya ndawo. Kanti indaba bengabona ukuthi mina angihlosile okubi. Inhloso yami ukusindisa impilo zabantu just like them. uMashabalala then says ukhumbule ukuthi ubangudokotela ubizo. Alukho ubizo that doesn't have its opposition. Uzethu then says hayi chama luyagqilaza ke lolu ubizo angifuni ungasho. uMashabalala then says yazi mntanami sekuyisikhathi eside lesisigodi singanakiwe in comparison to others. Kodwa ke mntanami usufikile wena wafika udokotela nesipho sakhe. Udokotela ingane yami. Uzethu smiles. uMashabalala goes on to say lalela ke ntombazana yami. What you should know is that you're not just going there to give abantu amaphilisi kodwa uyosindisa impilo zabantu. Uzethu then says ma ngiyafisa sengathi bangacabanga ngalendlela ocabanga ngayo. Kodwa ke ma uphi ubaba? uMashabalala then says ubaba wakho ngithe mengivuka ekseni he was already gone. Yeyi akalalanga ubusuku bonke eguquka kuze kwayosa ekseni. Uzethu then says hayibo. uMashabalala then says Uzethu then says ke sengiyomchecka ngelunch bengithola ithuba. Usale kahle ma. Uzethu's phone rings again. Uzethu just takes it, looks at it guys, and she ignores it. uMashabalala then says hamba kahle dokotela. Dokotela kaMashabalala. Uzethu smiles and she leaves the house. Next scene girl, we see Uzethu. She is at work. She is ubize umhlangano with the clinic staff. So she then says ngiyabonga kakhulu bandla ukuthi nibe khona la kulomhlangano. Ngiyazi ukuthi wonke umuntu olana umatasa la ekhaya. As she's speaking like that, the staff starts speaking over her and they're like esimatasa like in a meeting ayisheshe whatnot. You can see ukuthi guys they don't have respect for Uzethu because they're scared of who? They're scared of uMatron. Uzethu clears her throat like to say ukuthi ngisakhuluma. So she then goes what I've noticed since I got here is that we don't have enough resources. Istafi siyashota. Uphindile then says, mphathi. Uzethu then says, so everyone is overworked lana. Angisafuni nokuphatha indaba ye-admin. Uyabheda. Nani niyazibonela nje. Uphindile then says, hawu mphathi. Mhlampe ushukuthini umphathi uqonda ukuthini mesithi admin iyafana nento engekho. And then the others are laughing there. Uzethu then says hlisumoya sis hlisumoya akulona iphutha lakho yiphutha ye-system. Into engifuna ukuthi siyikhulume lana yikuthi kunganjani to bring our heads together to bring improvement kule ndawo senze le ndawo ukuthi ibe functional man. Uthandoke, that is the pet uMatron's pet. She then says abanguthi sizozangawe ke smarty pants ukuthi siyenza kanjani leyo. Guys, the way she's so disrespectful. Uzethu then says storeroom nayo le consultation room kungcolile. Bahleke bonke guys abamthathi serious Uzethu. Uzethu goes on to say but Mandla ngizocela ukuthi wena usiklinele wona uqale consultation room and then move to the storeroom. uBhutmadla then says mina nguPorter mina Porter angiyoni cleaner angiyenzi leyo nto. Guys, where have you seen istaff disrespecting a senior doctor kanjalo? Uphindile looks at uBhutmadla and then she's like hawu kodwa ungacleana yazi Bhutmadla. Uzethu then says ama patient's file
ngisacela ukuthi niwabeke ecaleni usisiphindile njengo-receptionist wala ekhaya and abuya bengumphathi wala ekhaya. Uphindile then says, angiyena umphathi mina. Uzethu goes on to say, cala umsize-ke. Usize uBhutmandla, take the patient files and sort them out from A to Z in alphabetical order. UThando-ke uzonilekelela or uzokulekelela wena ephindini. UThando then says, angizwanga. Uzethu then says, nami-ke mengithola isikhathi ngizonisiza nginilekelela here nginilekelele here and then. Ngiyabonga ngesikhathi senu. Guys, they all just start laughing nje kanjalo. Uzethu doesn't take that to heart. Kaba Uzethu, her strategy is to kill them with kindness. Let's hope ukuthi kuzosebenza, because listen, Matron is not going to take this change that Uzethu is bringing while lying down. She's not going to take it lightly. She's definitely going to take it personally. Anyway, next scene, we see Ubaba Zenzo. He gets home. Melangena emnyango. Ufit uMashabalala. She is busy in the kitchen. So when uMashabalala sees indoda yakhe ingena ngomnyango, she then says, how? Baba, hey, nibo. Yazawulala izolo ebusuku. Ngithe mengiphaphama ekuseni, you were already gone. Uzenzo then says, hey, Ndlovukazi yami. He takes out amabhodlela from eplastikini, guys. I don't know ukuthi kumixwe ini from wherever he's coming from. He then says, hey, ngiye ngavuka ngaya kuSifiso. Wanginikeza lezi zinto-ke. Ngiyathemba ukuthi I will be fine soon. Mashabalala then says, yazi Uzethu, uhambe ekhathazeke kabi ngawe. Ebefuna ukukhuluma nawe before leaving for work. Uzenzo then says, hey, ungayilokoti. Don't say a word ngale nto Uzethu. Uyamazi ukuthi izinto ukuthi akazithandi izinto zembiza kanjani. uMashabalala then says, okay-ke, utheni-ke uSifiso? Uthi sebenza kanjani yonke lento? Uzenzo then says, kahle bo, yizinto zamadoda lezi. uMashabalala then says, baba, ngingumfazi wakho mina. Fanele ngibone ukuthi lento ikana kanjani. Ngisemncane kabi mina ukuthi ngibe umfelokazi. Hayi ngeke baba. And then the scene ends like that. Guys, it's so interesting ukuthi uZenzo, his daughter is a doctor, but he would rather go uSifiso than be checked by Uzethu. I guess maybe in the storyline, maybe Ubaba Uzenzo uzogula or something like that, and maybe that will make Uzethu respect umsebenzi kaSifiso a little bit more. But I'm just curious to see how are they going to win Uzethu over to the traditional side. Maybe Uzethu uzozama ukulapha ubaba wakhe and it's not going to work, and uSifiso is going to be the only one who can help him, asazi. Anyway, next scene we see Uzethu. She is busy working laphayana ekliniki. Uzethu then says, wephindile. Uphindile then says, mphathi. Uzethu then says, ukhona uMakhathini lana. uMaphindi then says, ube khona yazi Makhathini. Uzethu then says, ngisaqala umthola bandla umenzise umkhamo bese abuye nefile yakhe officeini lami. Uphindile then says, oh, ayikho inkinga. Uzethu then says, all right, ke ngiyabonga. As Uzethu is turning from the front desk going back to officeini lakhe, uthi qi uSifiso. uSifiso then says, manje uzongibalekela kuze kube nini? Mele sikhulume. Uzethu then says, uyazi ukuthi ngikubalekelani? Uyabona ukuthi ngisasebenza nje. uSifiso then says, lalela, cela sikhulume. Uzethu then says, hayi la. And then they go into Uzethu's office. uSifiso, when he gets there, he then says, lalela mahlongwane. Ngiyahluleka ukusibamba. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Lalela. Ngiyazi nawe uyangithanda. Ngesikhathi mina nawe siqabulana. Uzethu then says, bongamelanga siyenze leyo nto Sifiso. uSifiso then says, kodwa wenzekile angithi. Uzethu then says, Sifiso, uyindoda eshadile. uSifiso then says, ingakho ngifuna ukuhlonipha mahlongwane. Ngiwenze unkosikazi wami wesibili. uZethu then says, mawungibheka mina, mawungibuka, ngibuka njengomuntu ofuna uba unumber 2. uSifiso then says, cha, kodwa idlozi. uZethu then says, manje uzoqasha ngedlozi. You going to try and hide your lust ngedlozi. uSifiso then says, ungaphinde ukhulume kanjalo ngedlozi.
angikhulisanga kanjalo, angikhulisanga ngaleyo ndlela mina ekhaya. Angazi noma awuyiboni yini lento noma awuyizwa kodwa ngaso sonke isikhathi mengikubona I can never explain how I feel when I see you. Kunento enyakazayo ngaphakathi kumina engakwazi ukuthi ngayichaza kanjani. Uzethu then sesifisa lento ngizoyisho okugcina. Angifuni uba unkosikazi wakho wesibili to you or to anyone else. Leyo nto ayingehlisela isithunzi kuphela kodwa kuyangithuka ngenhlamba enkulu kabi xana uhambe usifiso lento zethu uzethu just points to the door like to say ukuthi listen, I am done speaking xala uhambe. He gets the message, guys, and then he just walks out nje kanjalo. Guys, I really hope ukuthi uzethu stands on this ukuthi she doesn't want to be the second wife till the last episode of the show because guys, I'm food. Anyway, next scene, guys, we know ukuthi uMaNgcobo, she is hosting a competition, a modeling competition. So obviously, amantombazana bendawo, they are excited. But the thing engakayo, guys, is that these girls, which is uZethu's sister, uNomfundo, and uSifiso's younger sister, we see them ukuthi they're going to sign up for this modeling competition. And guess where they are signing up? eTavern, guys. I'm just like, uMaNgcobo, couldn't she make the sign-up process be at her house? Because akubukeki. All we see ukuthi uZethu's younger sister and uSifiso's younger sister baseTavern, they are signing there. uShwabi comes over to his wife and is like, "MaNgcobo, bengisacela ukukhuluma nawe esayidini. Ngitheni kuwena?" uMaNgcobo's like, "No, Sithanda sami, don't worry about this. Ngalelo langa, when we are doing the modeling competition, we won't be selling alcohol." But I'm just like, the fact that they are even registering in a place of a tavern. Yo, guys, I just feel like this whole thing is going to be a problem. Waske ukuthi uSifiso doesn't like uShwabi or doesn't like the fact that uShwabi was selling alcohol to school children and now his younger sister's going to be doing a modeling thing at Tavern. Not even though, guys, they're not going to be selling alcohol. Okusalayo yindawo yabantu yokuphuza. So you're not going to keep them away while ingane ezincane are going to be modeling there. Abantu abaphuzayo are just going to be luring around endaweni. I really don't think hosting the modeling competition at the tavern is a good idea. And Niana, she's so excited about this. She doesn't see any problem with it. Vele inhloso yakhe it's pure, but hey. Anyway, last scene, guys, we see uSifiso. He is at the tavern. Uyaziphuzela no Bramike. So uSifiso uqaqala uBramike inkinga zakhe. I'm just like, Sifiso, uyamazi uBramike ukuthi vele he doesn't know, he doesn't, akekho umuntu angamazi. Any ndabas that uSifiso is going to tell uBramike, listen, the whole squad is going to know about le ndaba. So anyway, uSifiso then says, ngiyakutshela. Yabona noma mengimbheka emehlweni ngiyazi ukuthi uyazi, ngiyambona, ngiyazwa ngaphakathi mami kumina ukuthi uyazi kwenzakalani lana. She's just being stubborn, engathi wadliswa a scorpion eseyingane. uMike then says, yazi wekhathide, mina ngisahambela le ephutha dichaba. uSifiso athi, okay. uMike athi, kwakunomuntu wesifazane owengibuka ngale ndlela oyichazayo. Bese kuzoba nanona-ke lo wesibili onama-curves. Lowayana, she had perfect curves. Mawuthi uyambheka lapho ku-dashboard ukhuluma ngamabele, ha, ziyakhala. Inkinga-ke iqale kulowo wokuqala esengibona nalo munye. Akaphinde nje wangibona ngendlela efanayo. uSifiso then says, hayi ayifani kodwa lento oyikhulumayo ayifani nje. Mina ngikutshela ngomuntu wesifazane, ngiqala ngqa ukumbona eyedwa fo ngamthanda umuntu. Hayi ngiyawutshela. uMike then says, yazi, I've been seeing you around this past week. Na kulezi nsukana nje lo muntu okhuluma ngaye akekho ne from any other village. She's from this very village la Okhambeni. uSifiso looks around like to check the host. He then says, udokotela wethu lo omusha. Hey guys, uMike avedana abhamuke ngesihlebo, guys. uMike then says, yimake, awusho udokotela lo phazenzo angithi. uSifiso then says, ngisho yena. uMike then says, hayi ke uyambona uHlongwane angeke akuvumele. uSifiso then says, eish. uMike then says, pho manje awungitshele lento isuka ngaphakathi kuwena
isuka la enhlizweni. uSifiso then says, bhuti, hey, kuyafiwa la phakathi kumina. Mele ngithwale indlela. Kade ngagcina to charm a woman ngamthambisa. Umuntu wesifazane uyathambiswa bhuti. Ngiyakutshela, uyayifuna lento engiyifunayo angithi ngizobe ngiseyubuthuma-ke ngisithi thintitsha ibhadi siya laphayana kwaHlongwane uyongilandela imbali yami uyilethe kwaKhubeka. Nazi ngiyakutshela uza ekhaya ngiyakutshela. They both laugh and then uMike is like, ngikuzwa kahle bhuti. And then uSifiso then says ngiyakutshela. And then the scene and the episode ends like that. Guys, how careless of uSifiso to tell Oprah Mike. Now I'm even scared, guys, for uSifiso's wife ukuthi le ndaba uzoyizwa ngabantu before she hears it from uSifiso, because what does uSifiso mean by telling uMike unondaba? Anyway, guys, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys in the next one.